Elihle nomfelo Jesu Kristu. Ngiyacela sibaqhwabele ihlombe elikhulu. You may be seated in the presence of the Lord. Siyathanda ukubonga kakhulu kaNkulunkulu for what God is doing in this place. UNkulunkulu wenza umsebenzi omkhulu nongaphezu kokucabanga komuntu. Amen. Siyabingelela bazalwane, baba udokotela Ineka, umama, egameni likaJesu Kristu. Amen. Sikananda, siyabingelela. Amen. Pastor Sheila, siyabingelela. Amnando. To all the pastors in the house, siyabingelela egameni elihle likaJesu Kristu. Obaba nomama, futhi nosisi nabancane, kwelihle igama lomfowethu Jesu Kristu. Amen. There's a lot that is happening. Ngicabanga ukuthi angeke ngibe mude. Ngizofunda ivesi kuphela bese ngiyayeka bese ngiyama. A lot of things ezenzekela, izinto iNkosi ade zibeke enhliziyweni yami. Amen. Leyokugcina-ke bazalwane, it is close to my heart ngoba uNkulunkulu wakhuluma nami nonkosikazi, wasithumela emgwaqeni, wathi asihambe siyomthandela labantu abasemgwaqeni. It's not a project yebandla. God spoke to me and my wife and God said to me, ingaphinde ngibabize ngamaphara. We love them. Mangifika lapha bathi thanda ama-olady, sibabuza abanye kwenzakaleni kubana. There's a story nje, omunye young lady uhlala lapha emgwaqeni. Uma ngiyombuza ukuthi ufike kanjani la, uyasho uhlalaphi, uyasho uhlalaphi, ukuthi uhlala no-boyfriend la, but njengoba ehlala no-boyfriend uyaphuma ahamba ayodayisa, u-boyfriend uyazi philwa kanjani. UNkulunkulu-ke has given us, it's not only that, uNkulunkulu uthe kithi sizofika where we build structure for them, sibathathe simthandele bona. We love them bazalwane. We bless the Lord ngalokho uNkulunkulu akwenzayo. Cela ufunde ivesi, ufunda ivesi Isaiah chapter 56 verse 7. Sengikusekile abazalwane, ngikusekile since yesterday kushunyayelwa lapha, ngikusekile, ngi-right. Cela sifunde ivesi, ngenzela ngathi ngafika ngangalifundi ivesi, sengenzela lokho dokotela, funda ivesi kuphela. Siyafunda Isaiah 56. We are reading Isaiah 56 verse 7. Yebo. Yebo nabo ngiyakubayisa entabeni yami engcwele. Yebo nabo ngiyobayisa entabeni yami engcwele. Ngibathokozise endlini yami yokukhuleka. Bese ngiyabathokozisa endlini yami yokukhuleka. Iminikelo yabo yokushiswa nemihlatshelo yabo Uthi iyokwamukeleka. Iminikelo yabo yokushiswa nemihlatshelo yabo. Iyakwamukeleka. Ngokuba indlu yami iyakubizwa ngokuthi yindlu yokukhuleka yezizwe zonke. Ngokuba indlu yami iyakubizwa kuthiwa yindlu yokukhuleka izizwe zonke. Ngiyabonga. Nanso nje into esenhliziyweni yami ethi the house of prayer. La, this is a prophecy uNkulunkulu ayikhulumayo, ekhuluma maqondana nensindiso, salvation. Uma ufunda lapha uverse 7, uthi nabo, kushuthi khona laba abanye akhuluma nabo okuyindlu kaIsrayeli, bese engagcini ngokukhuluma nendlu kaIsrayeli, bese thi nabo. Obani labo nabo? Ilaba ade bebizwa ngama-outcasts, ade bebizwa ngokuthi bangama-outcasts, the Gentiles, ade bengavumelekile according to the old covenant. Mhlawumbe ngikhuluma kancane. Bazalwane, the old covenant asikaze, we as Gentiles ayikaze sifake, futhi akusiyona yethu. But la uma kukhulunywa kumenyezelwa, ngathi kumenyezelwa a new covenant ezoza ngensindiso, la wonke umuntu will be accepted. Ngiyezwa, bazalwane? Into yokuqala esiyithola kuverse 7, labantu abazizeli izelo, bazalwane, abazizeli, uNkulunkulu uyabaletha endlini yakhe, abayizeli. God will assist them ukuthi beze endlini yakhe. Likhona, abangcwele? Two, la there is an altar endlini kaNkulunkulu. Into yokuqala that you must know, a house of prayer, it is a house of grace and everybody is accepted. A house of prayer, it is a house of grace. It is where everybody is accepted. So if we are a house of prayer, uNkulunkulu will bring people. Kodwa akasitshela ukuthi abanjani. And some of the people that the Lord will bring akubona abantu aba-right. Abantu with a bad character nabantu abenze izinto ezimbi beza into the house of prayer. And don't forget, the scripture says, "In the Mount Zion they shall be deliverance, holiness." Bese, "And the house of Jacob shall possess their possessions." In other words, as a house of prayer, God will bring people, bazalwane, abanezinto ezilukhuni, so that bezothola their deliverance. It's a house of grace where everybody is accepted. Cela ukuthi ngithi, as long as the house of prayer is for those who are holy, we are not there yet. We are not there yet. In the house of prayer, everybody, ngoba mhlawumbe ngikhuluma kanje bese ngiyayeka. Everybody, sifunda iverse 40. Everybody is welcome in the house of prayer. Amen. And lithi izwi lenkosi uma. Bayofika nemithandazo yabo iyozwakala. Alright, nemhlatshelo yabo izokwamukeleka. Kodwa ke bebabi, nemhlatshelo yabo, neminikelo yabo izokwamukeleka. Amen. Another thing about the house of prayer, prayers are guaranteed ukuthi uNkulunkulu uyayizwa imithandazo in the house of prayer. It is guaranteed ukuthi imithandazo iyezwakala in the house of prayer. Ngishilo ngathi there's an altar. Okay, ngicela ukuhamba masinyane. Let's go to Isaiah chapter 60 verse 7. Siveze lento sibone ukuthi obani laba, ubone ukuthi abalungile, bese siyathandaza. Yes, nongahlala. Siyafunda u-Isaiah chapter 60 verse 7. Yonke imihlambi eKedari iyoqoqelwa kuwe. Yonke imihlambi eKedari iyawuqoqelwa kuwe. Nezinqama eNebhayothi ziyakukukhonza. Now eKedari nase Nebayothi ziyakwenze njani? Ziyawuqoqa. Ziyakukhuphukela e-altare lami. Now bese ziyawukhuphukela e-altare lami. Ubani lo Kedari nalo Nebayothi? These are the sons of Ishmael. These are the sons of Ishmael. Are we together, bazalwane? And we know the story sika Ishmael. U-Ishmael uzalwa ezalwa Abraham, emzala kwesigqilakazi. Akayena owesethembiso. Kodwa kuzwakala uNkulunkulu ku chapter 60 ethi nenzalo kaIshmael nayo izokwamkeleka e-altare likaSimakade. They will come and God will accept. Nizwile, bazalwane? God will accept, uzokwamukela iminikelo nemihlatshelo yabo beza no-Ishmael, the outcast. That is why I say, bazalwane, uNkulunkulu will bring, as long as we are sisilinde abalungileyo, we are not there yet. Lento ithi ekanosikhapha lo mengasho, lento ithi kuyofanele sithi sesiyikhiphile i-post on Facebook sikanani, sabiza umthandazo, sabiza laba abanomoya, sithi sihlangene siyathandaza, kube nalabo abazolethwa uNkulunkulu bengenaso kodwa isimo sethu. Abazile kithi, dokotela, babizwe we how? It is because there is an altar, and let me say this: an altar has got a voice. It is able to call people from afar, and the altar is able to reach the unreachable. The altar linaphimbo, likwazi ukubiza abantu abakude, laba bangekho shaza khaya bahasi inanasithia. Una altar, altar linephimbo. Uma ufunda according to the book of Revelation, ithe empondweni zalo i-altar kuphuma iphimbo likaNkulunkulu. Thithi uNkulunkulu babize gibele kule altar, ebabiza kodwa abantwana esimthini kulabantu, ebabiza maye uMzwandile ezwe iphimbo elimbizayo lithi nje, "Mzwandile." Thina singasho ukuthi Mzwandile. Uma uThembelihle iphimbo elimbizayo lithi nje, "Thembelihle," afike babatheka osephehlweni, osendumbeni, eziphimbo limbiza, eziphimbo kungathi libiza yena yedwa. Shele miliboliyophaniyakhoma. Lutho. Ade singomshela i-altar sithi ikho. Khokho tata. Tata tata. Suka tata. Uli altar kuphume the voice of the Lord. Kungathi ngingamemezela ngithi liphakame i-altar likaSimakade. Sholikhapha aliphakame libabize endaweni eziphansi aliphakame i-altare likaSimakade libalande labekhona. Sesingumshikathi kusenza omncane. I-altar lihamba lilanda baka-Ishmayeli abalahliwe nabangangeni esithembisweni ibalande. Ngine-challenge, angishilo ngathi ziningi izinto ezenzekela, kodwa khona into ethi lento ngathi kuney'ngane ezizobuya, kodwa lezi ngane mazibuya zizobe ngizwe le-altar. They will respond into the altar. Malini ngicela, let me just give you a prophetic advice. Ngicela imshado eminye ingahlukani. If I am a prophet, let me say this boldly. Cela imishado ingahlukaniswa zingane eziza, ngoba ziyeza. Zoqeda zobuya iy'ngane ezinye ezingaziwa. Zizoza kodwa ningahlukani. Zibizwa i-altare. Kungathi ngenza umthandazo othi, may the peace of the Lord that surpasses the human understanding awubuse inhliziyo zenu as the altar is reaching them, as the altar is calling them. Alikhusa dokaniba apapasukhaye indiphalo khomoke ebhaka yakho ilikadoshaka. Kadonge samando kosai. Altar zobabiza. Zobabiza. Sokuzobabiza i-altar. Oh bazalwane. Vele into yami yonakele ngafuna ukuhamba ngohlelo. Lizobabiza i-altar. Inkinga yami whether we are ready for them or not, but the altar will call them. Ngathi ngavele ngithi vele ulungise inhliziyo yakho ngoba ingane yendoda yakho iyeza. Yokungalimi. Yokungalimi. uNkulunkulu usibizela abantu bakhe. Ngathi le ngane yaphi ibizwa uNkulunkulu kuye emthandazweni. You're from the altar. Abezile kuwe babizwe i-altar kaSimakade. uNkulunkulu ubiza abanga bakhe. Oh, noma batholakale out of wedlock, but uNkulunkulu ubiza abanga bakhe. Come on church, come on church. uNkulunkulu ubiza abanga bakhe. Inkinga masize emthandazweni, siza sizomtshela lokho esifuna yena thina ukubona, but uma ufika kwi-altar ufika kungathi uyazi, bese kuthathwa lokhu ukwazi kwakho kubeke eceleni, bese unikezwa lokho kwe-altar. Ngivumelani ngikhuluma lento yami, ngithi the prayers amanye esiwathandazayo siyithandaziswa because yimthandazo esiyithwala on the altar. Abazalwane, abazalwane. Imithandazo kwi-altar yifi. There are times where uthi uma ufika uyithola imile, kutholakala ukuthi iqondele isikhathi, isikhathi yiso. Umthandazo wathandazwa wagcinwa, mase kufika isikhathi bese uNkulunkulu uyakwenza uthandaze lo mthandazo ngoba seyifikelwe isikhathi. Yabona ke, bona ke siphumile isikole manje. Ngiyeka ngoba ubazane ngiyeka ngathi ngiqinisa izinto ezikhulunywe. Angithi that is why sikananda sifunda sithi we have come to Mount Zion. We have come to Mount Zion. We have come to Mount Zion. Hayi ukuthi sizofika, sesifikile. In the heavenly Jerusalem, where everybody is accepted. Where everybody sesifikile. But my challenge, kungcono uma kusethiwa umuzi kaSimakade. Futhi kungcono uma kusakhulunywa ngeyigidigidi. Kodwa uma sekuthiwa nakuyo imoya abalungileyo. Sekukhulunywa about the spirit of the saints. Come on, church. Sekukhulunywa about the spirit of the saints. Kaphana sehesha mahato. Phaphana kethomana sha. Idamano hosa. Uthi uyafika uthole kunomthandazo wathandazwa indoda endala. Kodwa ngiyekeleni bazalwane, ngithini, ngiyeka ngoba uthole imithandazo eyathandazwa, umangale ukuthi kasengithandaziswa kathandaza. Kwesinye isikhathi uma unalo ithuba ungaze utshelwe kuthiwa ubani wathandaza lo mthandazo, because there are codes in the spirit. There are codes in the spirit. There are codes. Kuney'ndawo ongeke ufike kuzo, ngivumeleni khona, kuney'ndawo ongeke ungene kuzo ungatsho because you don't have a code. And amaZulu mayizokunikeza that access, they will make it a point that they connect you to a particular somebody who's having a code. Awungivumelani? That is why some of the people, they are prophesying. It's not because they're prophets. Baprofetha ngenxa ukuthi khona bani. You always need access. You always need a person. But that is why uNkulunkulu make it a point and the song dokotela ukuthi uNkulunkulu connects people. Ngiyeke lento. Saul was not a prophet. Oh, Saul was not a prophet. But uzwakala ethi someone, lalela, someone, lalela, uzohamba uthi uzohlangana with a couple of prophets and you prophesy with them. Umangala abantu bathi usengcwele uSaul. USaul usengcwele, cha, uSaul akekho ngcwele. La into ayinakwenza nobungcwele bukaSaul. It is because osiyeshade i-charge ukuthi khona bani shonepha i-charge i-atmosphere ukuthi wabani lapha. There is no grace without a man. There is no grace without a man. Paul says, "What I am, what I am, it is because of the grace of the Lord." Umusa untante emoyeni, but umusa ukubantu. Umusa ukubantu, umusa uya-imphathwa when God connects or whatever. Kodwa kuthini emthandazweni? Maningi bazalwane, sisesikhathini lakhona sixakwe yinto yama-covering. Ngiyekela ngikhulume. Covering is important. Awukhavarishwa igama, ukhavarishwa umusa that is upon a man. Again, a man cannot give you umhlaba engazange ifike kuwo. But our challenge, we are after the names, not after the grace. Ngikhuluma. That is why when we invite abantu abadala, we are not inviting the kids. But Orane, when you invite umuntu omdala, you are not inviting the gift, but you are inviting the grace. Because umuntu ufika la yena, umuntu eba umusa yena. Grace is a person. Akekho umuntu. Yasibiza umusa ngoba inosha futhi masibiza umusa ya intention sibe sazi into esiyifunayo, ngoba ungayifuni into engenayo. But when you're calling and inviting the grace, yazi kahle ukuthi into oyifunayo, because we are struggling, bazalwane, because sifuna into la ingekho khona. I pray that the Lord may help us, asinikeze umoya wokwazi nokubona ukuthi yini esiyidingayo ngasiphi isikhathi. When we call a man, we are calling the grace. Ngiyekela, ngiyangiyeka, ngihlale phansi. Sibiza umusa, sibiza umusa, sibiza umusa. When we call a man, sibiza umusa, inviting the grace, ngoba siyazi yini esiyifunayo. Awukwazi to call a preacher kanti fanele kulungiswe ama-seasons. We need a person ozosihluse. Asifuni a preacher, but sifuna umuntu owazi iy'khathi zikaNkulunkulu. We need people, abantu i-discernment yabo very sharp, abazi ukuthi what to say and when to say it. Angithi-ke in closing, angithi in closing, an altar ayigcini kuyindawo. Mhlawumbe ngey'nsuku zokuqala masifika, sifika into the altar, but i-altar iyaphumela and you become a walking altar. You reach a point where you become a walking altar. Omunye wangena, ungene walking altar, kucaca ukuthi the altar isekhona, kube nezinto ezivele iqondiswe ukuthi khona. Three, we are not just the carriers of the atmosphere, but we reach a point where we become the atmosphere. We change the atmosphere okhona obakhona. Ishintsha yonke environment, ishintsha yonke environment ibe yilento yiyona, because you are in atmosphere. That is why it is very dangerous when atmosphere ukuya la engezoshayeka, la engafanele aye khona. When you have reached a point where you are in atmosphere, kuba yinto ethi uyezwa ukuthi inkosi yakureleasa yokuya. That is why ungakwazi ukuba kuzo zonke iy'ndawo, ungakwazi ukuba kuwo wonke ama-posters if you have reached that level. Ngathi ngakhuluma ngoba khona abaseze emva kwethu. Ngcono ngikhuluma ngithi phela le nto asiyenzeli ukuthi sisibe right. It's not about money, but kule nto ungaya oh, bazalwane, ungebizwe isixuku, kodwa ungathunyelwa nje emzini owodwa, kodwa uphume nento ezophila impilo yakho yonke. Come on, bazalwane. Ministry is not about numbers, but it's all about accomplishing and fulfilling the assignment. That is why ufika la khona where you turn down some of the invitations, because ufika lapha sisemthandazweni konje. Uma semthandazweni vele kufanele sicorrecte some of the things. Kokunye unqaba in my world, once you start to talk about money, I do not come. Once you start to ask me ukuthi Once you start to tell me I'm giving so much, I give you so much, angisho ukuthi ngithini, angisho ukuthi ngithini. Once wamtshela ukuthi uzongika, I'm not coming. Then it's not about money. It's not about money. You can't put a price on the anointing. Abanye abakaveli, kodwa siyokwazi ukubeka inkinga. Show us uhambo oluhambile. Kunabantu inkosi efuna ukubuyisela obizweni lwabo. They diverted in their callings because they wanted to be familiar and relevant. They lost ubizo. One thing that I know, the moment umuntu elandela into, ubizo ngathi uyathula, usuyathula, ugoqa ahambe yedwa. Akuyoza kuye uzoyithola la into ayishiya khona. Tete ngizomina ngizoqinisa lezi zinto ezikhuluma lapha. I-altar ibiza abantu. Kodwa ibiza nabantu mhlawumbe abanye sibathanda. But the altar will call them. The altar will call them. The altar will call them and the altar will bring them. Kusho ukuthi let's start to prepare our hearts. Because this is a house of prayer. God will bring people. Abanye basenza izinto ezibuhlungu, abanye siyazi ukuthi basho izinto, kodwa sinalelungelo ngoba abezile kithi, the altar ibabizile. Uzofika omunye athi angilapha sebusuku, kunento ethi nje angize la, angazi, kodwa uthi uyafuna ukuthi ake sifike sihlale phansi etafuleni, uzwe kunqaba yona i-altar lithi akuyona yokukhuluma etafuleni.